Yazi ulivome ijezi ngamandla wakho wonke kube buhlungu izandla mase uqedile liphunyuke libuyele emanzini. Yes sis. Yo, ngenhlanhla ngathele kumzanyo. For lokho woza la, ufuna uyongithengela ibhiya le kude ngasenkomponi kaMakwakwa. Hayi ngiyakutshela ngizithole sengiyothenga amabhiya ngomsombuluko. Baba wamaleda kushisa ozothenga. Le ntwana kuyacaca ukuthi azimazi umaleda, angamoshi isikhathi abasondele. Hayi double shot, akanalanga lonke. Hayi ngiyakutshela mangidlula ngibona amajida abuhlaba strong. Ngithembutheke mawangibiza ngigcine sengiya vele ngiyothambisa umphimbo. Uma lumbhiya ijiyo ngilanda sengimanzi nte since ngihambe nemali yakhe. Angidose ngebruku kusukumele yami uNtibane izongilwela. Makamdosa ngesiwani ngivele ngizambele. Abuyisele ngezishisayo. Aceda umdlalo uBig.